Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele. Wey'ngane zakwethu, nazi iy'ndaba engicabanga ukuthi zinhle kwabanye zimbi kwabanye. Ngoba phela simthanda sonke akayona imali. Kuthiwa uNtwari Chips-ke ibisimkhulula, njengoba inkontileka yakhe ibingakapheli. Inkontileka kaNtwari ibizophela ngo-2028 ngoJuni. Okusho ukuthi ku-Kaizer Chiefs uNtwari impela besasalelwe iminyaka emithathu, okuyi-3 years-ke. Kodwa-ke i-Chiefs ifikele esigqibeni sokuthi-ke ifindo ebekade benalo noNtwari bemchithe. Ngicabanga ukuthi mina kube isinqumo esingesihle. uNtwari asizange bemnikeze i-chance eyanele. Ngicabanga ukuthi igemu yam-expose kakhulu igemu ye-Sundowns kwi-Carling Table lapho bayasibhonya khona i-Sundowns mangicabanga kwaba u-4 or to 5 lapho, yabo. Azange bemnikeze i-chance le abayinikeze uVuma. uVuma bamnikeze i-chance eyanele. Engicabanga ukuthi noNtwari bekumele bemnikeze leyo chance. uNtwari yena ufike wasindwa ijezi, azange ebe u-coach u-goalkeeper obhedayo. Ijezi le-Chiefs ifike lamsinda umfana omdala. Kodwa-ke indlela ebingcono ukuthi bemele i-Chiefs imlone. Bemele imlone. uNtwari umfana osemncane kakhulu ngoba uzalwe ngo-1999, okusho ukuthi una-26 kulo nyaka. So ukumlona kwakhe u-goalkeeper ngiyacabanga ukuthi abaningi o-goalkeeper bavuthwa sebeno-30 years. Aqala abo-goalkeeper osemgangathweni omphezulu, yabo. Bengicabanga nje ukuthi mina uNtwari bekumele bemnike enye i-team bembolekise nje noma bambolekisa i-long term loan, yabo. Maningi ama-team angena-goalkeeper abengamthatha. AmaZulu nje ayashoda ngo-goalkeeper. Ebengicabanga ukuthi mathuba besomlona lo mfana ebeyofika enze kahle up until athole i-confidence yakhe back, yabo. Akusiwo uNakhuza umfana obhedayo lo. Kodwa ngoba sebesithathile isigqibo abe-Kaizer Chiefs, akusekho okubuyela emuva. uNtwari-ke cha, usehambile kwikhosi, akusesiwo umdlalo we-Kaizer Chiefs. Akusesiwo umdlalo we-Kaizer Chiefs. Okungey'ndaba ey'ngezinhle-ke ngane zakwethu lezi kwabanye zinhle. Nibe nosuku oluhle, nibe nobusuku obuhle. Ngiyabonga ngane zakwethu.